Azokuthanda umuntu uvele ugcwele ngaye. Uvele ubone straight, uvele ubone umshado, ngisho uma kuyingane. Kodwa uyazi sikuthanda kanjani. Ngiyakubona ehostela lakho ngisho ufuna umsebenzi. Ufuna ukuhamba, ufuna ukubona abanye. Umsebenzi uzowuthola, yonke into izoba right kusasa. Akuphile ngaphandle kwakho, nawe yazi isithandwa sami. Okay, ngizongena noma ngizodingela. Uhambile my baby, uhambile my baby, yeah. Uhambele my place, uhambele my place, oh, yeah. So I guess that I'm the loser, 'cause you have Waze wangilaya ukufa kwamama nobaba. Bakhona abakwenzeki. Kumbe mwanamke swakumchunga, labda mbuzi, ng'ombe. Ngoba ngihluphe nje. Ai, wanapendaga vya juu, yangu furaha umeondoka nayo, haupo tena kwangu mimi. Ningerudisha masaa japo niseme nawe. Shina umfundo nje ngoba kangalanga. Lini? U-love wami uhambe nama-place, uhambe nama-place, wahamba. Oh, ihambile intombi ngamjida. Sawubona. Yebo, kunjani? Cela ukhuluma usheshe ngoba kunesikhathi sakho. Bona. We kanti. Kukahle kwethu. Yini yini yini? Manje ngithathela yena nithi. Nawu abantu engikhuluma nabo, hayi wena. Lutho mina, manje ngithathela yena nithi ngenze njani? Manje ngithathela yena nithi ngithande bani? Wentombi yami, wentombi yami, wena buyele ekhaya. Kodwa kulungile. Nithi ngithembe bani? Manje ngithathela yena nithi ngithande bani? Wentombi yami. Hey ndoda, manje zakhala wena izolo, ungakhali ndoda, ukwalile umntwana ubaba. Ungakhali baba. Ungakhali. Ndoda, kungilayini ukufa abazali bami. Kube basakhona abayikho lentweni. Kuzolunga. Wena nje akayenza ngabe siyasuka manje hambe ufuna umsebenzi. Uzoba kahle ufuna umsebenzi. Uzokwazi ukuphusha impilo yakho. Ndoda, umsebenzi angiwutholi. Bengiphuma ngiyozama umsebenzi angiwutholi, ngithola this job ka one day. Mase sekuphelile njalo. Eh ndoda, kanti la kuthiwa uyayiphuza uyithathaphi? Ngoba kuthiwa uyaphuza phela wena. Ndoda, mina ngiphuza. Kwathi ngelinye ilanga ngithunywe ukulo uSpha. Ngithume esitolo, shuthi ngahlangana nayo le ngane yaNomfundo encane. Futhi lokhu yangibona ngiphethe ibhodlela lapho, futhi lapho yaqala khona yayitshela ukuthi ngiyaphuza. Yasitshela uNomfundo. Cabanga, ngingilala isonto lonke ngingadli. Ngayithathaphi-ke imali yokuphuza-ke lapho? Lokho nawe uyakwazi lokho. Yabo, njengamanje asisebenzi sifuna umsebenzi omubi umuthi. Imali uzothola mhlampe uphile imisebenzi ya piece job wa one day. Imali ozoyithola mhlampe uthola R100. Lo uthathe u-R5 nawe uthenge ikuphi. Udle lona ngcono. Mase uthi uyabona le enye ukuthi ibeka. Ubone nawe uyayikhulisa kanjani. Uzame ukuthi ndoda. Ayikulungile, ngiyakuzwa. Asambile. Hey, hey, Uyazi ukuthanda umuntu uvele ugcwele ngaye. Uvele ubone straight, uvele ubone umshado ngisho uma kuyingane. Impilo yakho yonke iphelele wena umunaye. Kanti yena ufuna ukuhamba, ufuna ukubona abanye. Mina ngisazi ngithini, angisazi ngithini, yeah. Akuphile ngaphandle kwakho nawe uyazi isithandwa sami. Kokuthi nawe asangithanda ucela ngimyeke. Uhambile my baby, uhambile my baby, yeah. Uhambele my place, uhambele my place, oh. Bafo, le ngane uyayiboda, ijethi ngiyithanda ngempela nje. Awu, kanjani manje bafo, ngoba phela le ngane iyakuthanda? Kahle-ke bafo, mina nginaso lesi sikhathi sokuthi sengingaba nomuntu ostraight njengamanje. Ayi khona bafo, uqinisile, singafa nini nabantu aba-straight manje? Hawu, ayi khona usemncane bafo. Love you. Una mwanamke swa kumchunga, labda mbuzi ng'ombe tu, shida hazifai, wanapendaga vya juu. Yangu furaha umeondoka nayo, haupo tena kwangu mimi. Ningerudisha masaa japo niseme nawe. Isebenzile Wami uhambe nama-place, uhambe nama-place, wahamba. Oh. Ihambile intombi ngamjida ayulova. Usho in front of phambi kwabantu wathi it's over. Mina nginatwawe, mina nginalutho mina, mane ngithathe. Wale wentombazane. Yena nithi ngithande bane.